abantwana, ihlobo, ngibingelela abazali, ubaba umpostoli nomama umpostoli, abefundisi bonke, abangcwele bonke, abayindlu kaJehova kuyabonelelwa ikhaya lezwi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga ke bangcwele uNkulunkulu. Umama ke angimazi, bengiqala ukumbona ezogcotshwa kodwa futhi bese ngilibele ukuthi kambe ubani umama ekhulunywa ngaye. Bangcwele sithi dude emndenini. Bengifisa ukuthi kubantwana bakamama, umama noma ngabe ubenishiye nama-1000 angakanani abezophela, kodwa njengoba umama enishiye entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, unishiye efeni eneyiphumelane nakulo. Alibonge igama lenkosi. Bangcwele senzele umusa, uJesu Kristu inkosi. Ngithuleke ngisalalele ukuthi umama kwenzekeni esibhedlela. Mangisathule bangcwele ethula ufakazi omnumzalwane othi ubona inkazimulo. Bengiqeda ukuxoxela abanye abazalwane baseKranskop ukuthi ngo-2016 imswalo ubaba uNkulunkulu baba elanda inkosazana yethu okwakuphela kwayo kwaMbeje, ngabona ukuthi akuseyena wethu ngamasayini uNkulunkulu awavezayo. Kwaba khona inkazimulo yaze yaphinda kathathu. Kwathi baqeda lapho ngathi hayi inkosi akuseyena owamlothobela. Manje makushiwo kanje ngithi inkosi kanti leti khona ngempela, ngoba ngadideka ngangaze ngathi inkosi kwenzekani. Ngifisa ukuthi ke bantwana baka mama Phumulo lo kanye nobaba, uNkulunkulu baba uthi ezwini lakhe kuNahume 1 verse 7, uJehova muhle, uyinqaba kwabaphefela kuye, uyabaza abaphephela kuye ngosuku lwenhlupheko. Inkosi omsinibusise. Uma nibambe izwi umama into alifundise yona angeke niduke. Uyazi ukuthi mangabe uyingane usele ekhaya kufika abantu nezeluleko ezingezonisiza, kodwa mangeze usuku ezelulekweni mama nishiye kuzo leli khanzo liphatha futhi ngisho ubaba angeke ayizwele isikhala kakhulu ukuthi mama akekho. Mani nanizomsingatha ngoJesu Kristu inkosi, inkosi omsinibusise.